verse 8. Luke chapter 15, verse number 8 and verse number 9. Mabili lama verse nginikezele kumpostoli. Luke chapter 15, Yes. verse 8 and 9. Yes. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyishumi uma elahlekelwe luhlamvu lwabalunye angokhela isibani ashanele indlu afunisise aze aluthole athi ukuba aluthole abize abahlobo nabakhelwane athi thokozani nami ngokuba ngilutholile uhlamvu lwami obelungilahlekele. Cela sivala amehlo. Cela sivala amehlo. Ukukhuluma kwakho akufani kwabantu. Dala sizwe abantu bekhuluma. Kodwa sesifuna ukuzwana ukukhulumisana nempilo yethu. Sisize. Sisindise. Sihlenge. Sifihle. Silungise. Sakhe. Senze. Mbula ngezwi lakho. Ekseni sithamele. Ekseni sikulungele, sikulindele, sikulambele ukuzwa izwi lakho. Sebenza kule ndawo lidonyiswe igama lakho. Ibandla lithi amen. Empini sothini uma singena shona lokho nje. Empini sothini uma singenawe. Leli verse ivesi ichapter yokulahleka kelwa. Ichapter yokulahleka kuyalahleka. But into engiyithandayo ngalento eyilahleka, 1 kulahleka imvu, 2 kulahleka icoin, 3 kulahleka indodana. Kuyalahleka kulile chapter. Of all chapter ufuna ukwazi ukuthi ichapter yento eyilahlekile kanye eyilahlekayo. Kodwa amandla le chapter lento eyilahlekayo ziyatholakala. Ake sithi okulahlekile kuyatholakala ngegama lika Jesu. Umuntu olahlekelwe aka relax. Angiphinde futhi. Umuntu olahlekelwe aka relax. Uyayifuna into yakhe emlahlekele azi ayithola. Bambe nje lapho sengathi ngiyafika la ngasekugcineni. Yabona masisuvala lo nyaka mangiqale kanje. Into eyenza kube ngazuza ukuthi sinayo into enobudlelwane kancane noSathane ukuthi siya understand. Into eyenza kube ngazuza ukuthi siyahambisana naye ukuthi siya understand. But mhla zajika indlela zaphambana kube sesingene egumbini lokuthi Sathane okungokwami makubuye. Umkhubile ke lapho. Umkhiphile once wa realize ukuthi ulahlekelwe umkhubile. Kodwa mau understandwa ukuthi ukuthi ulahlekelwe kulungile Nkosi. Makuyintando yakho kulungile. Niyazwana ke lapho. Kodwa ngithunywe namhlanje ukuzobuyisa ibandla lika Baba. Likhiphe amaqhwayiqhox lifaka amabhutsi. Liyokhaba iminyango la kubekwa khona into zethe ibiwe. Fike khona sikhahlela lo mnyango nalawo mabhakla gazi sifike siyothatha into zethu. Because we need to get to a point of understanding ukuthi Sathane, you've wasted my time, and therefore now it's time for you to pay back. Ayuta mangale kanje, mangale ngento ebizwa ngerestoration, ukubuyiselwa.
ayibuyiswa into engalahlekile, akabuyiselwa umuntu ongalahlekwanga. Kube kuyenzeka, kube kuya ngami ngekhanda lobusosha, ngabe ngimiswa ngasegate uma abantu beswenkile bezongena esontweni, bese ngithi ma, ngithi uzokwenzani, ngithi ulahlekela, athi yebo ngithi ngena esontweni. Afika omunye qwa shwaphizela athi ngithi wo, ngithi nawe uyangena, athi lo nami ulahlekela, hayi angilahlekela, hamba udlala nansi, hamba udlala u-DSTV, hamba ubuka ama-channel. Makungena abantu abalahlekelwe, ngoba azothi amanzi angazanyazanyiswa besolahlekelwa yagquma. Athi Sathane, you've wasted my time. Ngifuna into zami ezibizwa ngegama lami, ngifuna into zabantwana bami ozintshontshile mazibuye ngegama likaJesu. Umuntu olahlekelwa kapholi, umuntu olahlekelwa kathuli, kodwa uyalwa azayithola into emlahlekele. Ukubuyiselwa kwento elahlekelwe kumnikazi wayo. What is restoration? Restoration, it is sending back. Ukubuyiselwa kwento elahlekile ibuyiselwa kumnikazi wayo, ibuyiselwa endaweni yayo, ibuyiselwa ngokwecondition yayo. I wish I had time, because besizokhuluma nge-restitution. Sithi restitution yini? Sithi restitution ukubuyiselwa kwento ngokwezinga langaleso sikhathi. Ungabusabuyiselwa into yango-97 kodwa ubuyise into yango-2025 ngokwevalue ka-97. Now umuntu olahlekelwe okokuqala uyalunguza, aqalaze ukuthi yini lemlahlekele. Number 1, locate what has been lost. Qala zibuka, introspect. Kade kukhulunywa nge-introspection. Khona umehluko phakathi kwesibuko nefastela. Ifastela ubuka izinto ezingaphandle. Hawu, akameshanga ke namhlanje. Akakuhlangani ugreen no grey. Ayihlangani la. Kodwa isibuko sikubonisa wena. Kade kushiwo la, ubona wena awusaboni, ngoba uma ngabe ubhizi nezinto zabanye uyakhohlwa ezakho. Ma ubhizi neindaba zabantu ezakho uyazikhohlwa. Lento ye restoration iqala nge-introspection. Qala ngokulocate ulahlekelwe yini. iBhayibheli lami lithi uSamson bamkhuphuluta amehlo, bamthatha bamfaka ejele. Ubizwa bonke abantu, kuthiwa izani namhlanje kuzoba neshow. Bathi sebemnandi, base bethi bizana uSamson azojive, azochwechwa namhlanje. Wayesebamba nasi indawo, wayesethi uSamson wakhuluma nomuntu ayomsiza ngaleso sikhathi ukuthi ngithumele ngaseyinsikeni, ngifuna insika zalendlu, ngoba usethi mayisengena emthandazweni uthi Nkosi ngiyacela ungikhumbule kube kanye ngenxa yamehlo ami, ngenxa yamehlo ami ngiyacela. Kusho ukuthi uthe mayehlele boshiwe waqalaza ukuthi ngilahlekelwe yini le ngilahlekele. Ngilahlekelwa amehlo, ngangithandaza, ngangifasta, nganginikela, ngilahlekelwe yini, ngangibona imibono, angisaboni lutho. Yini la into, yini elahlekile kwelikamoya, yini elahlekile enyameni. Hayi man, mangisho into ethi
umuntu ongene endaweni yakho niwafake nobabili ama-CV wangena ngandlela mnyama kodwa uyi candidate esuitable eyenze ngendlela kwathiwa ekhoneni thumela i-wallet wemali ethile sizokulungisela. Ngiyamemezela ukubuyiselwa kuthi uthi efika emsebenzini angazange awenzele imigudu eright, afike alahleke on a Monday enebhabhalazi, afike alahleke nge-payday eseholile, bese bathi o-HR siyazisola ukuthi simthatheleni. Uphi lo number 2 esadisregard our restoration esadisregarda i-application yakhe eyayize ukubuyiselwa. Uyazi ukuthi uyamthanda uNkulunkulu and uyadumisa and uyakuthanda ukudumisa, but when uphoxekile manje ukuphoxeka kwakho kukwenza uvele uhuqa inyawo, uhudule inyawo uzohlala uthi mangifikile nje ngihlale nje babuke bachume bajuluke babuke nje ngihlale nje mangahlala. Uyazini introspect checka ulahlekelwe, look around, locate what has been lost. Number 2, location. Number 2, check, assess the damage of what has been lost. Checka ukuthi ukulahlekelwa kwakho kwenze umonakalo ongakanani. Ngesikhathi ulahlekelwa yilento ekulahlekela, check umonakalo ukuthi lokulahlekelwa kumoshe kangakanani. Once wabamba leyo nto uyoba isitha kuyisitha. They are friends of the enemy and they are enemies of the enemy. Kukhona abahlobo besitha, kukhona abahlobo bakaSathane, kukhona besitha, kukhona Hear me. IBhayibheli lam likhuluma ngesandla u37 sika Jehova esasiphezu kwami. Uyobuza omunye athi manje sifacilitate kanjani lento yokubuyiselwa? Zintathu izinto zinikiwe. 1, unikwe ulimi, tongue. Number 2, wanikwa uNkulunkulu. Number 3, wanikwa ubukhona bukaNkulunkulu. Ngaleso sizathu usegunyeni lokulanda izinto ezikulahlekile. Awusadinga enye into manje. Uright wena. Beka imali izosebenza next year for i-school fees. Beka ngabe sawathenga amafutha, ibeke leyo mali izokusiza. Usuright wena unolimi. Wena unobukhona, wena unoNkulunkulu. IBhayibheli liyasikhumbuza ukuthi ukufa nokuphila usolwimini. You shall declare a thing and it shall be done for you. Lithi iBhayibheli uma bebabili 18 bebathathu behlangene ngegama lami ngiyoba khona. Abayokubopha emhlabeni bukana amandla olwimi. When you write when awusadingi lento kuyiphinde uyilekelele, uright wena unolimi lokuqondisa izinto lokubuyisa izinto ezilahlekile. When you write when awudingi into ezolekelela lapha ukuthi uphakame uthathe igunya lakho uthi makuvuleke ngegama lika Jesu, makwande ngegama lika Jesu, makubuye ngegama lika Jesu. Hear me. USathane wenza sure ukuthi usilibazisa ekushwabuleni, singahlali ekukhulumeni izinto ezingekho zibe khona. Angithi uyakwazi wena ukuspend 2 hours uhleba, abekho abahlebayo la, kodwa kumnandi ukuhleba.
ayikho into emnandi njengokuhleba. Inkinga yokuhleba ukuthi mase kuhlejwa wena uba personal. Uwe lo wakubona mawuhleba uzujuza amathe. Futhi khona imfihlo ngokuhleba. Ukuhleba noma nibabili ivoice yethu. Hayi ntombazana wathi. Ayikho into emnandi njengokuhleba. Uyakwazi ukuhlala uspend 2 hours ukhuluma izinto ezingadihlangani nawe. Kodwa awukaze ukuhlala 2 hours ukhuluma ukuphila empilweni yakho. Ankumona wami la ukhona. Ankumona wa uthi I am the head. Ukhuluma ukuphila ngolwimi lwakho. Iyekeni lithi iBhayibheli 37 isandla sikaJehova sasiphezu kwami sangiholela emathambeni amathambo emaningi ayome kakhulu. Wayesethi indoda nomuntu prophet kulamathambo. Before prophet asengaphila na. Silinde wena. For your restoration silinde wena. For your healing silinde wena. For your deliverance kulinde wena. For your breakthrough kulinde wena. Asengaphila nala mathambo. Say it sono makusho wena. Mina uNkulunkulu ngiyaza ngaphila ngilinde wena. Ukuthi uthi mathambo ndini. I-restoration iyofacilitatewa yithi ngokuthi sikhahlela amahili siwabeke bese sifaka amabhutsi Satan ungijwayela kabi. You have wasted my time. I am not where I am supposed to be. I deserve better than this. Akathula umuntu olahlekelwe. Akarelax umuntu olahlekelwe. uNkulunkulu seyobabona. uNkulunkulu seyobabona. Akababoni. Yithi sikhipha amabhutsi. Sikhipha i-attitude yoku-understand. Sithi Satan into zami mazibuye ngegama likaJesu. Ithi iBhayibheli wayesethi prophet wathi kimi profeta kulamathambo. Let me give you uthi mayephendula uthi angazi mina. A tongue that is underutilized. Ulwimi olungasetshenziswa. Angazi mina. Unikwa nethuba. Mina ngazi uwazi. That is why most miracles uJesu waye demand participation nomuntu. Bafika nempumputhi. uJesu ufuna ngikwenzele. Ubuza impumputhi. All knowing. Ufuna ngikwenzele. Hawu, nansi induku nje. Nanka namehla nomuntu ufike ebanjwa la. Jesu akasaboni umuntu akaboni. Hayi uyabona ufuna kusho yena. Ufuna kusho yena ukuthi ngifuna ukuba ngibone. uJesu uyakwazi ukuthi kuzoperform imiracle. Ayibona icondition besathi thatha uhlaka lwakho uhambe. Ngamazwi for your miracle you must participate. For your restoration you must participate. Kusho ukuthi asiseke esontweni la sizokwenzelwa yonke into khona kodwa nathi ukwenza uzasinika ithuba lokuthi singene egameni wokumuntu angene phakathi kweseko sethempeli athi baba ungavumi ngabe. Baba ungavumi ngabantwana bami. Ngiyala. Mangivale. Therefore we are silindeleke ukuthi siphimisele esifuna ukukubona. Kulindwe thina, kulindwe wena ukuthi uphimise. Njengamanje usaphimisela kakhulu kwehluleka. Njengamanje usaphimisela kakhulu ukuthi hayi siyofaka ama-CV njengamanje siyofaka unyaka uyaqala siyofaka ama-application already njengoba nila ikuphe taxini nje hayi ntombazane simane siyaya njengoba kuyayiwa ngoba nje lalabantu sebenabantu babo. Mina ngabamba imfihlo empilweni ukuthi once kwathiwa banabantu babo ngiyomnye wabantu babo. Igama lami li within.
Yes, noma ngingahamba nawe sophethe amasivi ushwabule ube negative, kodwa mina ngiyile ngxenye ezawubiswa nezawuqashwa neminyango yazo eyawuvuleka. Sinike ulwimi. Thank you. Sinike ulwimi. Sinike ubukhona sinoNkulunkulu. Uphelele. Seku right. La kuyalahleka. Kulahleka icoin. Kuphakanyiswa imibhede, kuphakanyiswa amatafula, kuphakanyiswa kula angisazi isikhathi iBhayibheli alisho isikhathi. Angazi ukuthi kwaze kwaba isikhathi sini kubhekwa, kodwa kwakungekho ukuthula kuleli khaya ngoba kukhona into eyayahlekile. Mawulahlekelwa uthuli. Soya amatafula, makuphakama imbhede, makumunyuvo carpet kuze uthole into ekulahleke, ulahlekelwe, ungarelaxi, dudula izinto, move ama head dressing tables, move yonke into uze uyithole into ekulahlekele. God of restoration, let me close. Let me close. Mangvale. Ithi kula mathambo. Let me condition your tongue. Goba. I work through you. And you will see me through your tongue. Uzongibona ngolwimi lwa. Uzongibona. Ngisethu ulwimi lakho liyangisondeza. Nemimangaliso yami ibuso iseduze. Distance between you and your miracles is your tongue. That's how far. No, uNkulunkulu akaphenduli kanti ulwimi lumile. Okanye is underutilized, alusetshenziswa ngokwanele. Uvela umuntu efike ezalwa esibelethweni efike vele esenama weapon eseneyikhala. Ngoba uNkulunkulu akaqalisa uhambe engakalihambi. Umuntu ingozi efike ezalwa kwathi ungathi uJesu kwandlula izazi kwathi hayibo niyapi kwathi wasizwile ukuthi inkosi yamakhosi izelwe ngapha eBethlehem laseJuda. Wayesethi uma nifika ningithumele ilocation ngoba nami ngiyafuna ukuya ngiyombona. Akafuna ukumbona lokumbona, ufuna lo kuyakubona ngoba uyabona ukuthi indawo yakhe iyasuka manje. Wake wasusa inkomo njengoba bezomfaka esitebeleni nje kwabizwa inkomo kwathi wajamlutho zakamfolini iza nenkosikazi yakho manini ngapha kwathiwa mbuzi manje kwathiwa sihlap bathiwa bizana inkukhu manini ngapha izani nonke manifolini fikile umsindisi namhla kwathiwa thank you ngamagazi enu abasazi ukusebenza manje sekuzosebenza igazi lalomntwana sasikhona ibhedlela ezazingcono kodwa kwakuzomenyezelwa eyinkomeni naseyibhuzini naseyinkukhwini ukuthi thank you ngegazi lenu alisenza ukusebenza manje belisebenza ngaphambili kodwa alisenza ukusebenza manje sekuzosebenza likaJesu sekuzosebenza igazi likaJesu. Sesiyavala usithumele ilocation nathi siyafuna ukuzomthu kwasuka uthuli ngoba ufika vele eseyinkinga engekenzi lutho. Ufika nje kwakhe uyingozi ulele, ukuphendula kwakho ulwile. Ubayeke laba bangiza ngisame ngapha ngithi uyingozi uzilelele ulele angiphathi mawuphenduka nokungathi kuhamba eceleni kwendlu kuvele kubaleke ukuthi uyalwa kanti uyayiphendukela ngoba kuwe kutshalwe ikhala. The weapons of our warfare are
are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. Asilwi nenyama, asilwi nagazi, kodwa asilwe nemimoya. uNkulunkulu yemhlabeni lo bangimnikeze ikhali zendlela. Kodwa qinisekani ulwimi nilalo ulwimi. Ukhona ongenalimi ngimsize mase. Khona ongenalimi la masinyana. Simangaliso sami sokuqala sokufaka ulwimi. Khona indoda yavusa umuntu ofila abavuka ngeplate ngo7 colors. Yathi iphuma ebhokisini, nake nayibona. Yathi iphuma ebhokisini yabisilindo u7 colors. Anye abantu bavuka kamnandi. Kodwa ukhona into ongenalimi la ngimsize masinya. Hawu siphelele. Anginendaba nokunye. Ngiyabona wena ukhathazwa ishwapha. Yeke ishwapha. Unalo ulwimi. Zolunga zonke izinto. Wena ukhathazwa into engenamsebenzi. Jabulela ulwimi wena. Hlukana neshwapha wena. Kodwa uNkulunkulu wayebone nje. Siyeke. Bonga ulwimi. uNkulunkulu angimdedeli aye emhlabeni ngingamnikanga ikhala azonqoba kahle. Si ready for le ndle. Si ready for the festive season. Si ready for 2026. Sinikiwe ikhali sokungena kungavali umuntu. So let me conclude. Ngamanye amazwi, I wish I had time. Ngamanye amazwi kusho ukuthi yithina. Ukumuva kwethu kulele kuthina. Ukuvuka kwamathambo kulele kuthina. Ithi kulamathambo, sebenzisa ulwimi lwakho. Ithi kulamathambo, mathambo ndini. Hlumana imisipho, nihluma inyama, nihluma umqantsha. Bese basenetha ningitshele. Bese ngithi until again say to the bones. Phakamani mathambo, nibe umkhosi omkhulu. Kulindwe wena. Ngabusaba blame abantu. Ngabusaba blame umfundisi. Ngabusaba blame ama intercessor. Zibuke wena. Mangabi bikinde ethule mayinyakaze yonke silongo lahlekela mawamuva ama dressing table mayimuva imbhede mabaphakame emadrasi esilongo lahlekela baze bakubuza abantu bathi hayi usukholwa ngenye indlela hear me umuntu olindele impendulo emangalisayo akawuthandaza umthandazo normal. Hear me. A person who expects an abnormal answer doesn't pray a normal prayer. Into lindele inkunzi malanga yempendulo akawenza umthandazo ojwayelekile. Excuse me for my tears. Excuse me for messing my makeup. Excuse me for messing my hair and my gown and outfit yami. Ngiyaxolisa noma sengibizwa ngehla ngehla ngoba once naba sebukhoneni bukaNkulunkulu. I mean business. I mean serious business because it's a matter of life and death. Sesiyava. Ithi kulamathambo. Hlumana imkanje. Minya kathi ngimsipha akuhloma kwenzeka kanjalo ngoba uNkulunkulu uyalihlonipha izwi. Uthini ngawe? Uthini ngabantwana bakho? Kubantwana bakho usabathuka ngoyisa usayisihlolile. Hayi suka ufailile futhi. Hayi suka hayi dom futhi baba dom buka sisaqhubeka yini sitshala kuthiwa I read an article kuthiwa kwakhuluma abantu ababili bekhuluma esipilini isibuko wathi omunye makhanye
wathi omunye shonelwa abazali anginabani washwabula zathathwa lezi zinto ezimbili zase zifakwa kwi-microscope. Leyo kuqala engapha positive kwavela into engathi snow. Uyabona isnow kusho ukuthi angithi mawukhuluma kuphuma isteam, kuphuma amanzi mawukhuluma because it's steamy. Njoba ekhuluma la kuthiwa kubonakala into engathi iyikhekhe ngathi snow. You understand? Iwuround enhle structured very well. Kwakhishwa le kwazofakwa le yalo. Mase kufakwa le ngapha negative ayibonakala i-shapeless, i-formless, i-diluted, ayibonakali, ayina form, ayina shape. Kwasekuthiwa funeke siqiniseke ukuthi ngolwimi lwethu sikhuluma ukuphila, sibiza izinto ezingekho ngezikhona, sibiza ukuvalekile ukuvuleka. Ngamanye amazwi asisabuki la sikhona kodwa sibuka la siyakhona, ngoba mkhulu ongakithi kunalo sezweni kwaye akahluleki futhi akahlulwe. Yindoda yempi, uyafuka sanibonane esontweni. Restoration. You are expected to speak a word. Sizothandaza kulindwe wena. Shintsha indlela osubmita ngayo into ezisubmithwayo. Shintsha indlela owenza ngayo, shintsha indlela orana ngayo ibhizinisi, shintshe. Akukho quiet for wena. When you run a business, go expecting clients because it will never be quiet. Kuwe uquiet sizamuzwa ngawe. Bathi begeza abantu uthi kwa quiet, umuntu avela aphelelwa amandla. Athi ayibeke ithi ngizoya ngiyona nsi, hayi angeke ngisaze sengivele umxoshe ngamazwi akho, but you are running a business. Geza zilungise, lindela ama client ukuthi bayeza namhlanje. Bayeza ke namhlanje. Kuzaba busy, thathani lento susani lento. Kuzaba busy kakhulu namhlanje, kuzaba busy kakhulu. We speak what we want to see. We release a live. Hear me. IBhayibheli mawulivula kuvela izwi in a formless situation. Ulivula nje iBhayibheli kwakumnyama phezu kodwa kungenalutho, umhlaba kwakumnyama. The earth was formless, was shapeless, there was no shape. uNkulunkulu wathi, ngamanye amazwi ebumnyameni kulindeleke izwi, ekufeni kulindeleke izwi, enhluphekweni kulindeleke izwi, ekwesweleni kulindeleke izwi, ekuguleni kulindeleke izwi. Wathi makubekho. Kade singawuvula yini umzuzwana siwuvale lo nyaka on a very high note, silindele ummangaliso sekuvalwa. Uthi uNkulunkulu sekuvalwa ingeni email ye promotion. Ekwakudala ngaze ngacabanga ngiya CCMA ngithi unfair procedure, process elandelwa la ekhaya izo challenge ilabor HR wala ekhaya. Kodwa ngifuna ukuthi singethandaze sivumelane nawe, kuqume kunuka intuthu la ye positivity. I shall be what God said I will be. I shall have what God said I will have. I will go where God said I will go. Anakho nginakho. Kunganuka yini intuthu la? Kunganuka yini positivity la? Kunganuka uthi David angimazi noma iselibona yini ithuna, angimazi noma basebemkhandele bebethelela bemnqongothelela ibhokisi lokufuthi. I shall not die but I shall live and proclaim the works of the Lord. Should David ebhrike ethuneni angikufa. Let me conclude. Hear me. Ngizomongcwele ethi batshele ukuthi sekuyisikhathi sokutshela inkinga ukuthi ungakanani uNkulunkulu wakho kunokutshela uNkulunkulu wakho ukuthi ingakanani inkinga yakho.
Goliath bulala. Ufika vele ubhuti wakho ufike neattitude already. Ubethe uthapha wenga ubethe uyafika la akahlali ke ekhaya lomfana. Apostoli nisize. Angiyazi lasibhone engahlali kubo mina. Angiyazi lasibhone elusiswe endaweni enamabhubesi. Angilazi yalibhena eluswe endaweni enamabhela ngiyazi. Awuba kithi kuyihlalela lapha kubuya makuthola ithuba. Uyafika uzikhathe ushiswe ilanga. Uthi okwenzeka kahle wafika thatha nabo thapha we. Thatha nabo thapha we uye kuba ufika ungicheckele ukuthi ba right yini. Lesilungu lithi check their well-being. Ngicheckele ukuthi ba right ngoba insuku ngiyazibala manje ngoba uGoliath ubabambe for 40 days. Neighbor ababuyi thatha nabo thapha we phatho cheese thatha nabo cheese lapha faka thapha we uhambe ucheck their well-being. Akakazange sele isikhaftini yena elusile. So ibuza lento kaDavid emangifika. Mayibuza le nto leyana ngempela. Uthiwa thatha nami. Uthe mayefika esindo oplastic. Umile uGoliath period. Umile uthi khona yini? La phakathi kwe Jomododa Achilles into o general isn't this trained for war to khomba khona yini la phakathi kwe ongalwa nami. uDavid ufika lapho beka phansi uDavid bando Philistine so who's this uthoka impilo kaNkulunkulu akukhulumi yena kukhuluma icondition yolwimi lwakhe. Yazi ulwimi malucondition uba nesibindi esimangalisayo. Bathi bexoxela ukuthi ntombazana hayi ke izinto ziyabheda ukuthi uNkulunkulu ukhona uzazilungisa. Faka utswayi kuye yonke lento wena utswayi lenza luyasizinisha lushintsha itaste. Number 2 utswayi lenza lakha ihydration. Lulwakha uncano utswayi lakha uluncwa malithi iBhayibheli wena utswayi kusho ukuthi wena wakha iappetite yamanzi yehydration kusho ukuthi ngoNkulunkulu wakha abantu bazofuna ukwazi ukuthi singenze njani ukuze sisindiswe. Ubani lo kodwa wathula thula izipho shena ubani ufuna kwakuthulekile kukhuluma uGoliath yedwa. Manje kunekhona kuthiwa phamisa ubani kodwa wathula uzosibhula thula ufuna ni izipho shena ubani thuluda uyalungusa uyakhuluma uGoliath wabanika ibreak kwakune break othapha uyabani wabanika ibreak wathi right 12:21 1300 siyahlangana sonke fall out ukuthi bangene phansi kwedle yashisa ilanga bahlele khona uvula ikhaftini kudla ilunch babuye khala impembe to fall nathi ubani phakathi kwe for 40 days bantu wafika lelanga esejwayele wafaka within the army lines uDavid kwathi wasilethe nanku uDavid kwathi wisi wathi manini uyokwenzelwana ukhuluma umuntu owazi ulwimi lwakhe uyokwenzelwa ungayilwi impi engenamvuzo ungayilwi impi engena reward suphendula yonke into eshiwo ngawe subuza yonke masambeni benithini ngami lapho sibonge lapha nihlele masa hayi bese ngekujabulile cela ngiphelezele shintsha awu right ukabusala gesi ngani ngiphelezele sekujabulile ngifuna ukubuza ngifuna angiyilwi ngifuna ukunderstand mabe fika ukujabulile hayi usonto ngiyacela ngiphazeme because manje seyihamba leseyiningi ngicela sihambeni sonke njengamantombazana kuthiwa sina imali yokugibela kuthiwa sizuzama nani sonke because ufuna sifike usonto ufuna uqonda kahle ukuba yophela imali yesinkwa jikisho yonke hamba ufuna ba umuntu ongafuni kuhletshwe ngayathatha umkhukhu wakhe ayowubeka emathuneni. Uyabukhona ilokishi eli1 akuhletshwana wonke umuntu ugada inhlabathi ephezulu kwesifuba sa akho umuntu ohleba omunye akho umuntu okhuluma umuntu ongafuni ukuhletshwa athatha umkhukhu wakhe ayowubeka emathuneni khona umuntu ozomhleba la. It's a quiet ville. Uzokwenzela uzokwenzela into ozobula akathi ozolwa uzokwenzela into ozobukana ulwimi ozobulala uyafana lo uyafa uyokwenzelwani sengapha miyeke yena sefile ngifuna ukwazi uzokwenzelwani ungayilwi impi engenama rewards. Check, save your energy, save your airtime, save your data ungayilwi impi
ngenama rewards. Ubone kwi-status ukushow kimi ke la. Oh, ukushow kimi. Mangimbuze ngifuna ukwazi, hayi ngifuna ukwazi just to clear the air. Just want to understand. Usho kimi ntombazane usho, hayibo uyayibhalela i-status. Usho kimi. Usho kwashwabula bo yini? Usho kimi wangigudla kwenze njani? Sukuyiphendula yonke into. Ithi iBhayibheli lami kwathi wathula. Kwathi hey uyimele lento lo muntu. Uyimele and uyithembile. Kuthiwa singamadoda empi kudala sile iminyaka. Njoba wena uvela ujwayela izimvu nje uzokwenza njani? Wayesedonsa ibhuku lakhe. Ngicela ungiboleke mbofu. Wayesedonsa ibhuku lakhe. What? Chapter 1. Lucy. Waqhamuka ibhele. Bathatha ezinye zezimvu zikaba. Ayijaha. Ayibamba kakhipha imvu. Asengiyibhengula. Kuthiwa lokho wathi monini Chapter 2. Lucy. Kwaqhamuka ibhubesi. Bathatha ezinye zezimvu kababa. Abakwathi. Ayikho into yenzayo uyenzela inkosi ehlane ingabhalwa phansi. Nokungabonwanga abantu izulu liyakubona libhala phansi. Nifuna ivesi lithi iBhayibheli uMordekhai ezobulawa yathi inkosi ngiyalikhumbula leli gama. Lethani incwadi yami. Lethani incwadi leli gama ngiyalikhumbula leli. Yonke into yenzayo uyenzela inkosi ibhalwa phansi. Wathi mani lethani incwadi yami. Mordecai nyasho nje ngiyalikhumbulele wenzelwani uMordekhai esize kuzobulawa inkosi akenzelwanga kodwa mthatheni mbizeni ungena kanye uHamani kuthiwa angenzelwani umuntu kodwa good asibuze wena angenzelwani angithi vele usezipositionile ucamthi kusho yena akuthatha uyasho lenkosi kuthatha ingubo yenkosi kuthatha iring yenkosi ame kube khona into ozomemezela athi wenzelwa nje umuntu owazi kodwa yalalela ke qedile kodwa ufuna ukuthatha uMordekhai wenze yonke lento wisho uyenze kuye ume ngaphambili ubambe ihashe lenkosi ube wume ngoba abagubha imigodi kungena bona wathi eseshiswe ilanga kuphela ivoice egijima ishowe yonke ethi wenzelwa nje ngoba wayifuna ukubukisa ngaye kodwa kubukiswa ngaye manje lalelani bazalwane bami wathi efika kanti seyingenile imessage ethi uHamani wakhe isiphambano lapha uthi ufuna ukuphanyeka uMordekhai kwathiwa not today wathi mlindeni usekuba wathi usiyasondela kwathiwa nangu wathi ungabusangena siya kwaHamani siya kwakho wena wakhe usiphambano uthi uzobethelela lo makuyobethelwa wena ufika uDavide ulwimi lakho seliconditionile uproclaim ivictory umemezela ukunqoba akakalwi sileso sizwe sisanganayo thina simemezela ukunqoba singakalwi yabona manje ningisho ngithi siyisizwe simemezela ukunqoba kodwa asikalwi ithi iBhayibheli ithi sengiqedile ithi iBhayibheli lami wayise wathiwa lalelani bazalwane hayi ithi iBhayibheli kwathiwa mboleke khumula dlami khumula udlamini wakhumula impahla zakhe lezi zokuthi khumula izabona uzisebenzisa sinika amadoda anezibindi ngoba siyakubona ukuthi into yakho awuvela usiboleke bona kodwa wagqoka ke boy wayeseyagqoka wazama ukugqoka ubreastplate wagqoka lento zakho uthe zama ukunyathela wasindwa zama ukuthi lezi zinto ziyangisinda ungalwi ngento ongayijwayela noma kunga introducewa into ngo2026 kuthiwa le iyashesha masinyane kuthiwa lena inomgudu lena iyasebenza ungayiqali into masebenzise zabapostoli makasihlale la emthandazweni makasihlale la izwini lenkosi ungalwi ngento ongayazi akhona isophinde sishintshe manje sekuyavalwa sekuyagoqa masihamba masiyekhama akhona izointroduce soyithatha manje sizohlala kwezabapostoli nezimfundiso zabapostoli akhona entsha esoyamkela manje sekulate kakhulu manje sekulate kakhulu manje masiyeqoqa kodwa hayi yangisinda lento beka phansi wayesedonsa isihlingi wakhipha amatsha akhe amahlanu baqhweba nabodwa ngoba masilwa izikhali zethu azibonwa ngamehlo enyama kodwa zinamandla wayesedonsa isilingi sakhe wasebenzisa ijwayele
ehlanu. Uthi kuGoliath, uthe ma eqhamuka between the army lines, wathi uGoliath nginje, uthi ngazothungela umfana mncane, uzoyibulala le. Usho kuqala uthi uzombulala ngamanye amazwi instill fear, which means noma kade nesibindi sekuphinde kuphuma izwi ngoGoliath, uSathane uvela umbonisa ukuthi ya uyafa. Uphapha, yabona uphapha, yabona uphapha uqina, uyafaka namhlanje. Waqala uGoliath esezikhiphile, wazivolunteer, wakhipha nezinsimbi, wathi uGoliath ngizokubulala, into ezoyenza zovele ngikubulala. Wamnika ithuba esiyaqeda, wathi uDavid uza kimi ngenkemba, ngithe kuwe nginolimi nginoNkulunkulu, wathi uza kimi, wena uza kimi ngenkemba. Usebenzisa ulimi lakho uzama ukumkhombisela ukuthi hear me, you need to tell inkinga yakho ukuthi umngakanani uNkulunkulu wakho. Hayi uNkulunkulu wakho umtshele ngenkinga yakho. What? Namhlanje zokubulala ikhanda lakho ngiyolisusa kuwe, ngiyolithatha ngilinikeze inyoni zezulu. Namhlanje ya usho kuGoliath wasebenza noma ngathiwa emfishane uGoliath eyingxilimbe emkhulu, kodwa amazwi amshwa, ngoba amazwi anamandla, amazwi amxegisa amadoda, amazwi amfonyoza, amazwi enza amamasela angambamba, waphushwa yitshe. Amazwi seqedile, itshe lalizofakazela into eqedelwe ngamazwi. Small stone destroying a giant, but yezo finalize into eshiwo ngamazwi. Uthini ngawe, uthini kuwe, uthini kuma finances akho, njengoba ubiza isalary yakho ibiza ngamasenti. Sibongile ubiza intombazana yaka HR, Sibongile angenile amasenti, uzowabona amasenti, angenile amasenti. Condition your time. Funa sikhuluma ilanguage yo 7 digits, yo 8 digits. Khuluma no Capitec wakho, uthi Capitec uyamazi 8 million. Wakombona ke 8 million Capitec. Usho ku account yakho. Usho kwa hello, lalelani. Siphumile ema-1000 manje. Sihlale kakhulu futhi ema-1000. Siyama millionini manje. Namanje ningizwa. Angithi manje ngisebenzisa ulimi lami, angithi manje uNkulunkulu ngakimi, angithi manje la kunobukhona kaNkulunkulu. Ngithi manje siya kuma 8 digits, siya kuma 10 digits manje. Angibuzi kuzokwenzeka kanjani, akusindaba yami leyo, kodwa kuzokwenzeka. Sibambeka la ukuthi uzokwenzeka kanjani, akusindaba yethu lokho. Owethu uNkulunkulu nakho. Ya, lesitshela uleke simhlabelele uCapitec. Bazalwane, awuzukuze ulimalo ulinyazwe imoto ukuze uthole imiliyoni. Uzolithola ungalimalanga, imiliyoni uzolithola ungayiphosanga emgaqweni. Wena usenemali bayosetshenzwe imalini. Ya, ake ngimemezele impostoli ngevala. Kukhona abantu abafunwayo la kuleli holo. Ya, kukhona abantu abafunwayo la kuleli holo. Ngiyamemezela, kukhona imali eyimile ekufuneka umnikazi wayo. Imali ezasetshenzwa kubhekwa ibeneficiary. Ake ngiprofetho ayushulu uthupulutha ekhwathathaye thala. Bazalwane ngiyamemezela, ha ngibona ama digits. I mean restoration. Wena uyafunwa, wena kufuna umzukulwane kaZwide. Ubuzwide wasebenza iminyaka washona, akangaclaim imali za. Ngiyamemezela, uyafunwa wena, uyafunwa as a beneficiary. Ngaphambi kokuba usuphothule lo nyaka, I give companies 14 days to locate the beneficiary. I give the companies 14 days to locate a beneficiary in the name of Jesus. Sothandaza. Kumiwe kulindwe wena ukhuluma.
Siphumile manje engomeni ethu wena uyazi wemkhulu wamuni wansonke ngonqoba kanjani siphumile. Sinqoba ngolwimi. Siphumile kule ngoma. Siyakhuluma manje. Siyakhuluma kuvuleke. Makuvuleke. Kujwayele ukuvala. Uvalela umuntu oroba. Amagxa amabuyile, amandla amabuyile. Mayibuye into zabo. Ezango 97, ezango 6, ezango 86. Mayibuye into zabo. Bazalwane ngiyamemezela. Yonke into uSathane akushobanisela yona. Yonke into uSathane akudribula kuyo. Iyabuya ngegama likaJesu. Hayi. Iyabuya ngegama likaJesu. Restoration. God is on a mission to restore his people. God is on a mission to restore these people. Vele uJesu ngezwini lakhe uyozesula inyembezi zakho. Revelation chapter 4. Vele uNkulunkulu ulungele ukukwesula inyembezi. Sesiyavala ilonyaka, singawuvala lonyaka inyembezi zakho zesuliwe. uNkulunkulu wakhe ekukhumbulile. Ngicela ke sithandaze ngegama likaJesu. Mazibuye izinto ezibizwa ngegama lakhe, ngegama likaJesu, ezantshontshwa, ezabiwa ngegama likaJesu. For I have located and I have assessed the damage that has been caused by my loss. That I am not where I am supposed to be. I am not having what I'm supposed to have. The devil has come and the devil has stolen. But today, disebenzisa ulwimi lwami ukulanda izinto zami ngegama likaJesu. Asengaphila na lamathambo noma omile noma omekakhulu, asengaphila na. Athetha, speak, khuluma kulamathambo. Uthi mathambo hlanganani, mathambo buyani, hlumani imisipha, hlumani inyama, buyani negazi bese niyaphakama ngegama likaJesu. Kuyabuya kuyabuyiswa okwadliwa isikhonyana, kuyabuyiswa sekuphinde kasikhombisa. Alu ekwante halabalado solo ekayalaba ilabababasha ekatayalababa erondundundusu. Ungathuli umuntu olahlekelwa ka relax, ungathuli umuntu olahlekelwa ka be comfortable. Bakushaya amatafula, bakushisha ibhedi, bakuphakama amatrasi, konke lahlekile. Locate what has been stolen. It needs to be fixed, it needs to be restored, it needs to be recovered. Ekwantotoli bilibidiva akwapele bele asututulu dulu surudulu ekwantali malima toya elananana yitala eswantali baya. Hey. Proverbs chapter 6 verse number 31. Proverbs chapter 6 verse 31. Ngoba khona into ongibuzayo, ungibuza into ethile. Hear me. 31. Read. Sikhathi siphelile. 6:31. Hey no. Read. Verse 31. Yes. Uma efunyanwa uyakubuyisa kasikhombisa, anikeze yonke impahla yendlu yakhe. Once we locate who stole, uyakufunyana, abuyise kasikhombisa. Lithe lesilungu noma kubiza ukuthi athengise impahla yakhe ukuze abuyisela kuntshontshile ngegama likaJesu. That is why we don't care kuzokwenza kanjani, but what we want to care about is that makwenzeke. And by the way, makwenzeke. Apostle, hey,
Akusivula umlomo sonke sikhulume sithandaze sibonge. Wonke umuntu athi Nkosi ngiyabonga into zami ziyabuya. Open your mouth and pray. Come on, declare. Riko shanda labo sandai. Irababa sitelebo shanda rabakai. Yeah, God of restoration. Come on, let's all pray. The devil is a liar. Noma yini sithe sintshontsile, inkosi iyayibuyisela namhlanje. Konke okudliwe isikhonyane kuyabuyiselwa. Vula umlomo uthandaze. Moko shanda la baba sitha. Hila baba setai. Come on, vula umlomo and pray. Yay! La vula umlomo uthandaze. Don't keep quiet. Satana wathatha into zakho is in trouble tonight. Jesus is in control. Ilama sante la konde la baoske. Ekama lika Jesu. Ekama lika Jesu. Ekama lika Jesu. Ekama lika Jesu. Simemezela ukubuyiselwa kwezinto. Ziyabuya. Ekama lika Jesu. Come on, vula umlomo wakho. Ungavuma uSathane akuthulise. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Yes. Last call la boshila. Kubuya Peter 7. Yes, nothing is missing. Nothing is missing. La koshenda la mama. Akukho kulahlekayo, akukho kuseleyo. Kubuya kuphelele. Eya. Kubuya kuphelele. Esikhobana nabosha. Kubuya kwamoya, kubuya kwenyama. Kubuya ngisho headlights. Kubuya ngisho kuthinta ama-finances. All your aspects. Kubuya kuphelele. Akubuya emoyeni kuphela. Akubuya enyameni kuphela. Akubuya kuma-finances kuphela. Kubuya kuphelele 7 times. Nalobo shandaya. Uzothi uhluma emoyeni ubuhluma enyameni. Uzothi uhluma enyameni ubuhluma kuma-finances. Uzothi uhluma kuma-finances ubuhluma wonke ama-aspects. Shandela bosaya da. Lilo bobo shandela baba.